Nabo barenta balenga amaflethi njengeinkawu barenta baneyinkinga uthi nakuphela awungiyabonga macengwane lapho ufakazi balokho thina akekho noyedwa wegospel ozokangimeme emzini wakhe yebo Is the Black Life TV ukuthi azosebenza nabo ashumayela ivangeli lenkuya uyothi amakhawe athi amasoka ihula ziyothi kanjani yabona those people are nasty yabona njengalela ngithi yabona nje because they are taking to a personal level yazi ukuthi ama genius azothi the owner of the genius city is right yabona so ke manje ke ibalekile nangoko funde yakhulu tolekele nangu ayanda tatoni umacingwane ukhulumisa ngesesithombe Zulu ucacizela mwenzi wami ngikhayiselekile yacacisa uthi umnikazi inyama ithephu ngithi cacisa ikacisa uthi ngisho uJesu ngakhetha ingcitha buchongo ngidlula buchongo uma kuthiwa ngasebenza nazo namasoka angamagama akwazi ukuthatha inkulumo ayibeke ngesoka ukuze icaceleke njengoba ngithi ba ukwenza inqezese kunjalo bese futhi ukuze labo bantu ibona abantu lebo abazokwandisa izwi lenkosi bashumayele mawathumisha imane wena umfundisi wayo ngayithumisha imane liziyoshumayela zobuya ishayiwe uyofonela ukuthi usezasibedlela manje ke yini ke lokho funeka amasoka abantu bazofika bebeke ngesisoko enkulumo yini na engathi abahola abaningi uzothiwa uphuma kwashobashobane uphuma enkandla uphuma kuphi emzimkhulu uphuma esikhothe ama CEO Unilever oba inkampani ezinkulu ngisho abaphethe uhulumeni they got a rural background. You know why? Because that's where the University of Life is. uzala ngenkotho Ila University of Life is. Lana ngizoniphila amashansi la emalokishini uyokusha ingane bese understand ukuthi ile yonke. Mina ngifike ngo1998 ngiqala ukubona amadolobha ngiqala ukubona izindlu ezakhiwe phe kwezinye ngathi mina engana lezi okay ngathi mina ngakithi enkandla ngoba sisene space ngalo nokubona ukuminyana nje okusha ngafika mina ku8 ebusuku ukhanya inanda ukhanya umasho ukhanya intuzuma ngathi noma sengafa inkanyezi singibone eziphansi noma sengafa ufika la eThekwini 1998 yabona so ke manje mawuthi uyibuka leyo nto leyo kodwa khona abafana i-airport yayise ngapha manje ukhona abafana ngabafika mina eThekwini bengibiza ngenyongo ngaba nje unkuzi mhlawumbe ngo5 bebuka nje step sami into ngihamba njengalezi yabona abafana baselokishini bahlala impatha bayibona inyathela baba yena bonke abantu bazobamba mina inkunzi ubabona ngithengela ifoni ethi Motorola nocingo phela lolude lapha ikhuluma isiZulu ngijabule ngibhubha ngithi mina uNkulunkulu wami sengiphatha ucingo kusuka lapho into engayibonayo 1999 2000 2001 3 years ngiseThekwini ngagibela indiza ngapha eShakolwandla ku-France kuphi ngi-underage that proved the beyond reasonable doubt ukuthi I came here with the vision lokujana of seeing with an invisible eyes so ke manje ke the art of seeing invisible eyes that is called the vision so ke iyona lento eyangenza ukuthi mina ngibe yikhawe ngabashiya beqhakala egubhini kagesi kanje ukuthi uyibone malokishini kunegubhu kagesi so manje niyabuka abafowethu manje kami nina nisizwe enikholwayo musana ukukholwa bese nilahla impande bese nilahla ubunsizwa into wrong ekukholweni kuhlambalaza inhlamba uba confused so manje ke if you think you don't belong to us it means we are confused about it. We are not confused. We are together. We are here to build a unity that is never built, Tina.
that is never built. So we want ukuthi amabhinqa akwazi bafowethu ukuthi mangabe sisemcimbini bamakweleni labo bantu ngoba sebehlupheke kakhulu ngelokudala uNkulunkulu. Esagadla lo muntu. Nabo bayarenta uNkulunkulu. Balenga amaflatini njengeinkawu, bayarenta, baneyinkinga. Uthi nakuphela awungiyabonga amacengwane zanke amacengwane 13 Lapho ufakazi balokho thina Yeah. akekho noyedwa wegospel ozokangimeme emzini wakhe. yebo It's the Black Life TV.